Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma yekomkhulule SABC eAuckland Park eGoli bukela inazi ezinohlonze emini nje. The procurement has been completed, Clement, today, I can confirm. So the commission should be able to start its work. Ungqongqoshe wezobulungiswa uMamluku Kubayi uthi icisha sephothile wonke amalungiselelo ekhomishana ezoholwa yijaji eselithatha umhlalaphansi ombuyisela eMadlanga nakuba ke ingeke isaqala mhlalulo ngekumandulo njengoba ke bekuhleliwe. If the Director General comes back and says he's not aware, then it's a very scary situation. It means that there's something wrong that is happening. Usihlalo wekomiti lasePhalamende elibhekele umnyango wemfundo ephakeme uthi bakhathazekile ngokwenzeka kulomnyango ngemva kokuthi ke ungqongqoshe uBhuti Manamela eqoke abalawuli ke bamasitha amathathu ezinhlaka ezahlukene. Until 18 February, Court 9, 8:30, for the state to consider the representations. Lihlehlise lomhlazi ishumi nesishiyagalombili kuNhlolanja icala lenkohlakalo elibhekene ke nalo wayekhulumela ke iANC uPule Mabe kanye ke nabanye abayisithupha asolwa nabo. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni ezehora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili la ku SABC 1 Mzansi for sure kanjalo ke na ku SABC Lehigh. Igama lami nginguDawud Phungula. Ungqongqoshe wezobulungiswa uMamluku Kubayi uthi cisha sephothile wonke amalungiselelo ekhomishana kaMadlanga okufaka phakathi nengqalasizinda yezobuchwepheshe bezokuxhumana lokuza ngemva kwesimemezelo ke sayizolo sokuthi le khomishana ngeke isaqala iqaleni kwenyanga ezokwethwasa ngenxa yongahlinzekwa ngezinto ezimqoka ezidingayo ukwenza ke umsebenzi wayo. Le khomishana izophenya ke ngobugebengu ukuxambukela kwezombusazwe kanye ke nenkohlakalo kwezobulungiswa kuleli. Ekhuluma ohlelweni lwe-SABC Face the Nation, ungqongqoshe wezobulungiswa uMamluku Kubayi uqinisekisile ukuthi cishe konke sekuphothuliwe ngamalungiselelo ekhomishana kaMadlanga. Le khomishana izobe yiphenya ngezinsolo ezishaqisayo ezenziwa umkhuzi wamaphoyisa KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi nowadalula ukuthi kunokuxambukela kosombusazwe emsebenzini wamaphoyisa kanye nenkohlakalo emnyangweni wezobulungiswa. It has been completed, Clement, today, I can confirm. So the commission should be able to start its work. All the processes they can interact with that. I've received a report, so nothing will delay them in terms of the work that needs to be done. And when exactly will that be? So if not the 1st of September, and then when? The commission have to explain that. I can't determine the date for them, Clement. It's not allowed. Nokho-ke ungqongqoshe uKhubayi uqinisekise abantu bakuleli ukuthi akukho ukuqambukela komnyango wakhe kanye nezinye izinhlaka zikahulumeni emsebenzini wale khomishana. I can assure South Africans that we've gone beyond reasonable doubt to ensure the independence of the commission, 1. 2, to ensure that there's no interference with the commission from our side, to allow the commission to do its work, and we will continue to do that. Qonda kahle kamhlophe ubumqoka bale khomishana kanye nobucayi bezinsolo ezobe iziphenya. Commission that takes forever, because the nation has said stop this thing of commission that are extended perpetually, and that's why right now we are saying consequence management has to apply. Ungqongqoshe wemfundo ephakeme uBhuti Manamela ubekelwe ke umnqamula juqu wanamhlanje wokuhlinzeka ke ngezizathu zokuqoka kwakhe abalawuli bamasitha amathathu ezinhlaka ezahlukene. Isinyathelo ke singangqongqoshe uManamela sitholeke okukhulu ukugxekwa ngamaqembu asePhalamende. Ikomiti elibhekele ke umnyango wemfundo ephakeme lihlela ukubizela kaphambi kwalo uManamela ngenhloso yokumpheka ngemibuzo. Ungqongqoshe uManamela unesikhathi esingaphezulu kancane kwenyanga ethathe izintambo njengongqongqoshe omusha wezemfundo ephakeme. Usebhekene nezinselele kezomnyango yisuka njengoba sequbuke imvunge ngesinqumo sakhe sokufaka abalawuli abathathu bamasitha okubalwa kuwo abhekeleza uhulumeni basekhaya nengaphansi komkhakha wezokwakha. Usihlalo wekomiti lasePhalamende lomnyango wezemfundo ephakeme uthi sikhathaza kakhulu isimo esenzeke emnyangweni. I'm very concerned about the state of the department, because the department has got a number of people who are employed. In fact, people who are employed in the department working
under the department, around 30-something thousand, including principals and officials of TVET colleges and all of that. So it's a big number. But if the Director General comes back and says he's not aware, then it's a very scary situation. It means that there's something wrong that is happening at the department. Ungqongqoshe uManamela obekelwe umnqamla juqwa namhlanje yikomiti uke walibhalela echaza ngesinyathelo sakhe. Nokho alizange ligculiseke ngakubhalile kungakho limiyalele ukuthi aphinde kabusha. On the letter that he wrote to us, he said he's subjecting this process to a PSC process, but I wrote to him and indicated that he has a responsibility to account to Parliament. We don't undermine PSC as a Chapter 10 institution, but we are Parliament given the powers by the Constitution, Section 55 and 92, subsection 2. So expect him to respond. He has not yet responded. EDA ongelinye lamaqembu eParliament ekhala ngabalawuli abathathu bamasitha ngesokuthi ungqongqoshe uBhuti Manamela uqoke abantu okuneyintsolo zokuthi bagubuzelwe izenzo zenkohlakalo phezulu kwamagama abo. Lihlehlise mhlazi 18 kuNhlolanja icala elibhekene nalowo wayekhulumela iANC uPule Mabe kanye ke nabanye abayisithupha solwa nabo. Lababhekene ke namacala okubalwa kuwo ukukhwabanisa enkohlakalo kanye nokuthi kusizakale omunye ubahlomule ngendlela engekho emthethweni. Until 18 February, Court 9, 8:30, for the state to consider the representations. Lono ake waba ngokhulumela iAfrican National Congress kanye nabayisithupha okubalwa kubo nonkosikazi wakhe babhekene namacala abandakanya ukukhwabanisa inkohlakalo nokuthi kusizakala omunye ukubahlomule ngendlela engekho emthethweni. When the charges were initially preferred against us, including myself and where's my beautiful wife and my beautiful wife, when the charges were initially preferred against us, and we addressed yourselves on our understanding of the case. We since advised our organization, the African National Congress, where in 2022 we were elected to serve as members of the National Executive Committee. And our advice to them was to be recused from active political participation. Umabu uqhubeke wathi kufanele bebheke nabanye bengagcini befike esigabeni sokuthi bechaza ukuthi imali abaholelwa yona bayisebenzisa kanjani nabathandiweyo babo njengoba naye sekulo nje lolubishi. How comrades conduct their business activities must make sure that they do not find themselves having to even explain how they spend monies they earned legitimately with their loved ones, like now with my wife. Kuzoze kuqhutshekwe nalo leli icala ngoNhlolanja ngonyaka ozayo njengoba lihlehlisiwe nje. Upholo phezulu besikhashana beANC kwaZulu Natal obusungulwe ngenhloso yokubuyisa uzinzo lweqembu esifundazweni bobambeke isithangami nabezindaba eThekwini lapho bethola khona kwabezindaba osokwenziweke yilo luhlaka njengoba ke selizophelelwa ke isikhathi salo maduzana ake siyicoshe ebukhome lenkulumo. Safeguarding our interest. Thina kubentela and say no listen. Iminyaka u2 ngizoyijonga ke selibanzi. What is the politics in that? Okay, I'm ready. Then towards closure. Sorry? I'm saying towards closure. Close? Yeah, towards closure. Towards closure? Usuphetha mna. Okay, qhubeka. Yeah, yes, two. Ogcina lo. Yeah. Okay, sure. Afterwards. Thank you. Number 2. Okay. So the question I'm going to ask is more based on the Mbukeleke isona ke isithangame esiqhubekayo lapha ke eThekwini sabo kobuholo obuphezulu besikhashana ke beANC njengamanje ke izintatheli ezithola lona ke ithuba lokuba ke zibuze imibuzo kusona ke lesi sithangame. Izithunywa ezahlukene abaholi bomphakathi abaholi bezenkolo kanjalo namalungu omphakathi sebethelekile esigodlweni kwaphinda ngene olunde enyakatho yesifundazwe kwaZulu Natal njengoba kuzokwethulwa ke idlinza lenkosi uma ngosuthu Buthelezi njengendawo ke yokugcina kamagugu esifundazwe. Undunankulu wakwaZulu Natal uThami Ntuli uyena ke ozokwengamela lo mcimbi.
Uhulumeni waKwaZulu-Natal namhlanje uzohlonipha ngokusemthethweni umsunguli nowabeke umengameli weqembu iNkatha Freedom Party umntwana wakwaPhindangene. Lokhu ke bazokwenza elibeni lakhe lapha ebekwe khona ke endaweni yalapha Ondina. Samukele njengamanje undunankulu wesifundazwe uMnumzane uThamsanqa Ntuli ozosichazela kabanzi ukuthi ndunankulu sibonga kwesikhathi sakho kungani uhulumeni waKwaZulu-Natal uthathe leli ugxathu. Sibonga kakhulu. Ngiyathokoza kakhulu Gcobaze. Inhloso yethu uhulumeni ukugcina umlando wethu ikakhulukazi amaqhawe ethu okusemqoka ukuthi izukulwane nezizukulwane ifunde ngawo. Umnikelo umntwana wenzile lapha siyawazi ukuthi mkhulu kangakanani ngoba ohambeni lolu lokuthola inkululeko wabamba iqhaza elisemqoka kanti wahola uhulumeni wakaZulu wanomnikelo kwezemfundo saba nezikole saba namanyuvesi saba namakolleji ubukhosi bakithi kwaZulu umntwana ubuqhakambisile wabuvikela nangokuqopha phansi umthetho lo wokuvikela umhlaba iNgonyama Trust Act. Manje ke kubalekhe izukulwane nezizukulwane ekwazi ukufunda ngayo nezivakashi zethu ama-tourist ethu akwazi ukufunda ngaye. Le ndawo kubalekile usiyigcine kuyindawo yamagugu ezothuthukisa nanayo kwindawo phela ngoba iyozuza mangabe izivakashi zile ndawo zihambela kuyona zizofunda ngayo umntwana wakwaPhindangene. Bukelisa sathiqu ezitolo kanti uMasibuya sizophathela uDouble team. We are human. We can't live like this. We really can't live like this. It's not right. See the children. The school has to dismiss 9 o'clock this morning because there's no teachers, there's no water. Zivuka umbhejazana izakhamuzi zaseWestbury eGoli zavala kumgwaqo ngamathayi kanye nezinguzunga zamatshe njengoba zikhala ngamanzi. Bukele sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibiko ukuthi Ungqongqoshe wezobulungiswa uMamluku Kubayi uthi cisha sephuthileyo wonke amalungiselelo ekhomishana ezoholwa yijaji selithathe umhlala phansi uMbuyiseli Madlanga nakuba ke ingeke isaqala mhlalulu ngekumandulo njengoba bekuhleliwe. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus. Ngena kuzozicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola ngomjalo bazo. Ungqongqoshe wamaphoyisa uSolwazi uFeroz Kachali udalule ukuthi izwekazi eAfrika lilahlekelwa imali lenganiselwa ku-80 billion wamadola ngonyaka ngenxa yobugebengu obuhambisana ke nokushintshiselana ngemali ngokungekho emthethweni. Obekhuluma ke emhlanganweni weInterpol eKapa. African countries suffered significant losses from illicit financial flows, estimated at between 50 and 80 billion every year. Interpol plays a critical containing role in limiting these illicit financial flows, which of course are so harmful to the economic development aspirations of our continent. This is a matter that I find deeply troubling. We struggle with resource constraints. We have huge developmental agendas. We have populations that we must serve, millions of people, and yet we have to deal with a problem of financial leakage from our jurisdictions. We have to find solutions to deal with this problem. Kulindele ukuthi umbuso uphuthule ngesicelo somsola wesine uMthokoziseni Maphisa sokuthi kuhoxiswe amacala abhekiswe kuyo ngecala lokubulala uSenzo Meyiwa enkantolo ephakeme ePitoli namhlanje. Kanti kumbuso nawo usamile kwelokuthi uMaphisa kumele aqhubeke nokuqoliswa leli cala. Yize umsola wesine uMthokoziseni Maphisa esaqhubeka nokusho ukuthi umsulo ecaleni lokubulala uMeyiwa, umbuso uthi lo msolo abanesandla ngakho ke kumele aqhubeke nokuziphendulela ecaleni. Umbuso uphinde waveza kubaluleka kwesibhamu esithinta umsola wesithathu uMthobisi Mncobeko. A firearm that was subsequently found in the possession of accused number 3 is ballistically linked to the bullet projectile that was found on the scene. The cell phone records of accused number 3 show that he was within the reception area of the Fossolaris Tower on 26 October 2014.
accused number 3 and 5, out of their own beds, concede that they were all together on the 26th of October 2014 in the vicinity of Phosphorus. Cell phone downloads show that accused number 5, whom accused number 2 mentioned in his statement, contacted Kelly Kumalo on the 3rd of August 2024 and 15 October 2014. Icala liyaqhubeka. Ikhomishana yezokhethi i-IEC yethuleke izindlela zokuxazulula izingqinamba ezikhungathi izikhungo zokuvota ezigcwala kakhulu kanye nezikhalo ezifakwa kamaqembu ezombusazwe ngesikhathi sokhetho. Imigqa emide nezinye izingqinamba zokuvota zizoba umlando uma sekuyiwa okhethweni lohulumeni bezindawo ngonyaka ozayo. Lokhu kumenyezelwe ikhomishana yezokhetho nethi silungisele nohlelo lokubhalisela ukhetho. The difficulty that we experienced was the malfunction of the voter registration app. We have isolated the issue, we have rewritten that app, and we will be commissioning external validation to give us assurance that the app will function as it is coded to do on voter registration. Ikhomishana izokwethula izinguquko zomthetho wezokhetho ukuze ibhekane nezikhalo ezifakwa amaqembu. As you know, ahead of an election, the Commission makes available the voters' roll to facilitate interested persons to raise objections against the inclusion or exclusion of certain persons from segments of the voters' roll. So that will be one amendment so that the Commission will have powers to better deal with objections to the voters' roll. Sukela ngonyaka odlule ikhomishana ibhalise amaqembu ezombusazwe amasha angaphezulu kwama-30 nokuchaza ukuthi amaqembu abhalisiwe angama-472. Zivuka umbhejazana izakhamuzi zase-Westbury eGoli zavala umgwaqo ngamathaya kanye nezinguzunga zamatshe njengoba zikhala ngamanzi. Lezi zakhamuzi zithi sekuphele isonto lonke kome ompumpi. Intatheli-ke yezindaba ze-SABC uCalvin Dludla usendaweni isigameko. Njengoba ubona la emva kwami isimo simanzonzo umphakathi uvuke injebomvu uvuka umbhejazana njengoba ke uvale umgwaqo ngamathaya avuthayo kanye nangeyinguzunga zamatshe. Ngizothi ukuqhela ukuze uza kwethu uqabi akukhombise ukuthi ke umphakathi ke uvuke indlobane awufuna kuzwa njengoba ke unqume ukuthi ke uvale umgwaqo ngeyinguzunga zamatshe kanye namathaya avuthayo. Izathu salokho ukuthi umphakathi ukhala ngokuthi sekunesikhathi unganawo amanzi. Lenkinga bathi ke sekunesikhathi khona iminyaka ingaxazululeki kangangokuthi sebexhumane nezinhlaka ezihlukene ezivela kuhulumeni kodwa ke usizo abalitholi kanti bathi ke kuleli sonto lonke bebengenawo amanzi. It's not right. We're human. We're human. We are human. We can't live like this. We really can't live like this. It's not right. See the children. The school has to dismiss 9 o'clock this morning because there's no teachers, there's no water. Amaphoyisa akhona endaweni yesigameko nalawo umkhandlu abizwa ngokuthi iJMPD akhona nawo ukuze ke abhekisise noma ke aqaphe isimo njengoba abanye bephethe wona amatshe ke noma bengajikijeli umuntu kodwa babonakala becasukile bethukuthele begane unwabu la eWestbury eGoli. Akuqhelile kakhulu namahhovisi omsakazo iSABC la sikhona kanti ke sizoloku sila sinkanisela noza kwethu uqaba ukuze sibone ukuthi ke isimo siphetha kanjani. Kanti mesihlabela phambili umqeqeshi wabashayi besibhakela waseGqeberha uCape Sentatho sekhiqize ompetha kusukela ngo-1999. iCape Boxing Club yasungulwa ke ngaphansi kwezimo ezinzima emjondolo eJoe Gqabe Eastern Cape kanti kuntathe usethuthukiseke abadlali besibhakela abangaphezulu kwekhulu. Apha kulapho iintshatsheli ziphuhliswa khona ngumqeqeshi wamanqindi wanamava uCaiphus Ndathe. Lo kantathe waseka iqela lamanqindi iCape Boxing Club ngonyaka 1999 apho waphuhlisa iintshatsheli ezifana Thembani Hokolo, Gift Cisani, Sanele Magwaza kuquka noNozipho Bell.
Lo mqeqeshi wamanqindi uphinde wanceda ukuhle mthi oneminyaka 21. Lokamthi uphumelele kudidi lwe-flyweight ngomgqibelo kwiveki epheleleyo. Lokantathe uphinde wawongwa ngembasa ngamagosa e-WBF Africa eKapa kwiminyaka emibini eyadlulayo. Kodwa ngicimba kuncitsile into yoba mna ndingumuntu othandayo ufunda kubantu abangasentla kunam. Bekutata bekuthiwa nguJimmy Nobebe uncede kakhulu ngelaa xesha. Nabantu abafana noLoyiso Mtya, Welcome Ncitha. Abanye abadlali bamanqindi abasakhulayo nabo bamqhwabele izandla ngegalelo lakhe kumanqindi. Ndifunde lukhulu humbleness and ke ngoku ndafunda nokuzigruma as a boxer. I've learned a lot. Yeah, and I also learned that respect is very important in boxing. Kulindeleke lo mqeqeshi aphinde ancede imbethi manqindi uAnele Hashe xa ezakulwa ngomhla we-25 kwinyanga kaOktobha kudidi lwemini flyweight. Ndinguzolani Moya wendaba ze-SABC ndiseGqeberha. Bukeli usale kahle.